Izwi lesithathu silithola evangelini ngokuloba kaJohane isahluko seshumi nesishagalolunye kuqala ngesahlukwana samashumi amabili nesithupha namashumi amabili nesikhombisa. John chapter 19 verses 26 and 27. Uthe uJesu embona unina nomfundi amthandayo bemi ngalapho, wathi kunina, mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela ngaleso sikhathi lo mfundi wamthatha uMaria wamnakekela. Lapha ke bathandekayo sithola inkosi silenge esiphambanweni. Umilenga uMaria unina kaJesu usondele ngoba ebona indodana yakhe isifa iseyinhlungwini. Akekho umzali ongaziba mayebona ingane yakhe isebuhlungwini. Akukhathaleki noma ingayisona esingakanani. Ingane lezazazi ukuthi singabazali sithanda kangakanani, ngoba akekho umzali ongefa fela ingane yakhe uma ngabe isobuhlungwini. Nalapha ke sithola inkosi uJesu imayisi kulobu ubuhlungu. uMaria uyakhala useduze kwesiphambano nalo mfundi uJesu ayemthanda. Uma sijula ke ngokwetiyoloji ongathi kwakuJohane yena lo bhalile la, kodwa nami ngisazokujulela. Uma ke ingane kaNkulunkulu lo Johane ebuka uJesu esondele, abaningi basebebalekile, ngisho Petro basebecashile, bonke abantu basebebukele edeni. Abasebelapha nje kwakuJohn noMaria unina kaJesu beseduze kwakhe, kodwa bonke laba babemlandela, ngisho uPetro lona wayekhuluma kakhulu kube uyena oyitavukavu wayengasekho enkosini, base behambela kude. Nalaba babemhlangabeze ngene eJerusalema bephethe amasundu bethi hosana, makabonge ozayo egameni lenkosi, kwangasabonakala umuntu. Base bebalekile becashile, ngoba phela ukubona lokho ngisho abafundi bakaJesu sevukile babengakho nje betholakala obala. They were hidden, babecashile ngoba becashiswe ukuthi bayesaba. Naku phela inkosi ingene phakathi kwabo, ingene ithi ukuthula makube nani beyivalele. Base besaba ngisho ukuphuma, base besaba ngisho ukubonwa yizwe. Bonke ngisho ababemlandela ngalesi sikhathi kwangasekho umuntu. Base bebukele edeni, abanye sebehleba ngabodwa, athi omunye ungasho ukuthi bengimlandela, ungasho ukuthi njalo nami bengimlandela. Base nje kungabantu abangamazi uJesu, sebephelile kuye. Kodwa uMaria ke sizwa kuthiwa wayelokhu ekhala eseduze kwakhe, ngoba kwakuyingane yakhe noJohane lona umfundi uJesu ayemthanda. Uma ke inkosi babuka laba babili, isithi ke, mame, bheka nansi ndodana, bheka nangu unyoko. Ikushiso yini ke lokhu bathandekayo? Ikushiso ukuthi laba abantu sekufanele banakane, okungukuthi uJesu lapha esefa wayeseshiya inkonzo yokunakekelana, ukuthi njoba sengisuka kini salani ninakekelene nazisane. Ngoba sizwa kuthiwa uJohane wathi esuka lapho lo mfundi uJesu amthandayo, wasuka khona lapho wamthatha uMaria bayohlala kuphi? Wayohlala naye ekhaya, wamnakekela. Lokhu ke ingane kaNkulunkulu nakithi kusibizele enkonzweni yokunakekelana, ukuthi sibe ngabantu abanakekelanayo, sibe ngabantu abalwaziyo usizi lomunye umuntu.
sibe ngabantu ababonayo umuntu mayihluphekile nathi simsize. Uyabona nje khona into engiyithandayo lapha eHoly Trinity. Ngiyababonga labo baholi abafikelwa yilowo mbono ukuthi kube khona ukwakhiwa kwendlu lapha neMadlankana. Sake sayokhuleka kulowo mama ongathi lendlu yakhiwa yibandla la. Labo bantu abafikelwa yilowo mbono basebenza inkonzo enkulu. Ngoba inkonzo yani yokunakekelana, inkonzo yokwazisana, inkonzo ecishe ifane nale yenziwa umsweli nebhakede lakhe. Abanye bangakubuka lokho okwenziwa umsweli ongathi kuumdlalo, kanti umsweli usenkonzweni enkulu yokunakekela. Umsweli sekunezindla zakhe labantu ezinhle neziphilayo ngalo leli bhakede leli. Umsweli ize ekwenza sakudlala kodwa ushumayela inkonzo yokunakekela. NoJesu kayekushiya kithi wayeshiya ukuthi sibe nenkonzo yokunakekela. Kangakanani bathandekayo uma nje la ngisebenza khona, ngingathi uma ngisebenza kade nguthisha mina, ngibona izingane ezihluphekayo la esikoleni, kube khona nje engikwenzayo nengunikelayo lezi ngane ezihluphekayo, kube khona nje bangaka abenza njalo. Othisha bahola ama-1000, bahola imali, bangagali bathi imali abayiholi. Bayayihola imali othisha ngoba badrive nani nezimoto, imoto futhi enjani eziphambili. Abasahambi ngalamakorolo kwakuthiwa usizi likathisha, sebegibela manje imoto ezinkulu. Kodwa kukho konke lokho bangakanani okebuka ingane izingene esangweni ayi-adopt athi mntanami wena ke ngizokunaka, esebuke nesimo sekhaya layo abese ithatha ibe kuye ayondle ayithengele iuniform. Masingenza iresearch yalokho singathola ukuthi akekho, ngoba into enkulu esibulala empilweni singomagaya ayidlele. Mina ngicabangela nje okwami, makunothe mina ngundlamlenze, makunothe mina nomzi wami kwanele ukuthi omunye umuntu uphila kanjani, omunye udla kanjani, anginendaba nakho lokho. Ngicabangela mina nje. Kanti uma ngempela kungaba nomuntu kulokhu uNkulunkulu amphathise, ngoba siphiwe bathandekayo. Mina ngeke ngimsole uNkulunkulu. uNkulunkulu ungibusisile, ungibusise ngezimoto, ungibusise ngomuzi, ungibusise ngabantwana bami, abantwana bami banezimoto. Pho manje ngifunani? Manje kuleso sibusise njalo ngehluleke kodwa ukuthi kulokho enginakho bese ngikuthatha kube khona engibabonayo ukuthi ngiyaphi ngiyonikela, ngingayaphi la ngafike khona ngibeke. Akudingi nokuthi umuntu uzumazi, uma wazi nje ukuthi engikwenzayo ngenzela uNkulunkulu uyaya bese kubusisa uNkulunkulu. Akupho ngaphekwa amandla uze nawe esabe izinto osunazo ukuthi kwenzeka kanjani lokho, kwenzeka kanjani lokho. Ingoba uyanakekela, ingoba ubona nabanye abantu ukuthi bayahlupheka, bese kuba khona nawe okwenze njani okwenzayo. Ilokho esibizelwa kukho kulelizwi uJesu wayekhulumela ukuthi ndodana nangu unyoko, mama nansi indodana, ukwazisana. Baningi abantu abahluphekile la ngaphandle, baningi abantu abaswele ngisho kokwembatha. Kwezinye indawo kuyaliwa, bayabaleka abantu bashiya amakhaya abo baze bashiwe impahla bangayigqoka kwamanye amazwe. Kodwa mina ngine wardrobe lapha ekhaya isizinamabhantshi amanye atshekisa amakhotheni, amanye angisawembathi nokwembatha.
nginamasheti nqwaba amanye asezane intuli lapha emahlombe ngoba ngisawafaki kodwa kulukhuni kimi ukuthi ngidilize le wardrobe yami ngithathe ngiyobona laba bantu abahluphekayo ngoba lenkonzo nje sibizela kuloko ukuba sibe ngabanakekelayo mina ngiyayinazi impahla futhi ngiyakuthanda ukwembatha kodwa into ebuhlungu into zami nami njalo okunye sekuyalenga ngisakwembatha kodwa kulukhuni ukuthi ngikwenze njani ngudonse nguthathe ngulethe noma la kubaba umshibe ngithi mshibe bona ukuthi ungakusaphi lezi zinto ngithi ngisakubuka bese ngithi ayi kodwa ishirt lami elihle kanje engangiligoka nguprincipal ngingalithathelani leli shirt lami elinye othayi nginqwaba ngisabagqoki bagcwele iwardrobe ledumbe nje bavala iwardrobe ngangithanda phela kodwa mangifika le ekhaya ngibabuka ngibese ngibabuke ngithe yothayi bami madoda kulukhuni kodwa ukuthi ngibenze njani ngibathathe ngiyopha bangawusebenzisa manje ke bathandekayo sibizelwe ekutheni sinakekele kunabantu la ngaphandle nezingane ezihluphekayo esize sibize ngamaphara leli gama lephara ngazi laqhamuka kodwa limnandi ngoba manje umuntu uma engcolile nje ungakam-identify impilo yakhe usumninda ngokuthi uyiphara kanti omunye ungcole nje hayi ngoba ezenza inkinga abhekene nayo nesima kuso kodwa kubalula nje ngoba umuntu ungcolile uyanuka bese sim-identifya ngephara kanti mhlambe lo muntu udinga mina kube yimi engiyakuye ngimgeze ngimnike impahla ngikwenze engikwenzayo angithethi bathandekayo angithandi ukuyithethe kwenzeni izinto kodwa mina nje esikoleni engade ngisebenza kuso ngiyoze ngihambe emhlabeni njalo unyaka nonyaka ngi-identify ingane eziwu-8 ngiyithengele i-uniform kusuka esicathulweni kuze kuyofika phezulu bese ngikuhambisa njalo makuvula isikole ukuthi ezakwabani izikanjani anginandaba nalokho noma ngakhipha u10,000 ngikhipha ngenhliziyo emhlophe ngoba ngiyalekelela angibazi ngabazali bazo abanye bangibingelela ngabazi sebebonga ngifike ngishiye ngibuyele ngize ekhaya ngoba inkonzo engabona ukuthi inkosi ngoba ungibusisile wazi wangifikisa kule minyaka ngaphuma emsebenzini kade ngibhekene nazo zonke izimo lezi ezibhedayo lapha esikoleni awungibusiseke nami ngibuyisele kubantwana bakaNkulunkulu kube khona engikwenzayo lento ngayinqumela kwala noma ngiyibona ibudget ukuthi iyaciciza kodwa ngoba ngathi enhlizweni yami ngiyokwenza ngize ngiyolala ethuneni ngoba iyona nkonzo uNkulunkulu ayifuna kithi le ukuthi ngingabuki imali ngingabuki ibalance yemali yami ebhange bese ngicabangela mina bese ngiyibona mina bese ngithi uma ngibheka omunye umuntu ngithi I'll be wasting my money uma ngabe ngisiza lo muntu uJesu kulokuhamba kwakhe kulelizwi ufuna kube lo nalowo abone lapha ngaba nosizo khona uyazi masingathatha leyo nto baningi abantu bakaNkulunkulu abangaphili baningi ngishizwe lethu lingaba nokunethezeka nje ngaphandle kokubuka uhulumeni ngaphandle kokubheka uhulumeni sibukana nje sihleli khona kwi-environment esikuyo bese ngi-identify umuntu ohluphekile ngimenzela khona ngi-identify ohluphekile ngimenze kulokhu uNkulunkulu omncane ngiphe khona kuningi okuhle bathandekayo leyo nto futhi izokwandisa ini uthando nokwazisana sibe umphakathi owazisanayo sibe umphakathi ohloniphanayo sibe umphakathi orecognizanayo nowazisanayo ekuphileni kwethu
Kwakuthi kuyoze kufike laba bezempilo, kuyoze kufika ama social worker nawahlulekayo ngoba abanye baze batshontshe yona le mali abaphathiswe ngayo kuyosiza abantu. Into lesingazenzela thina uhleli njoba kwenza umsweli ngebhakede lakhe uyenze lento ibe nempumelelo baphila abantu bakaNkulunkulu. Ukuthi sokhamisela uhulumeni lo simbuka lapha evele naye nezinkinga zakhe, evele naye nabantu bakhe abatshontshayo lapha phezulu, ngeke kulunge. Ayikho into eyolunga, kodwa kufanele senze lokhu uNkulunkulu akufunayo ngempilo yethu. Senze lokhu uNkulunkulu akufunayo ekuhambeni kwethu. Njoba inkosi ithi kumfundi, ndodana nangu unyoko, mame nansi ndodana. Sizwa kuthiwa akathathanga sikhathi wamthatha uMaria wayomnesa wahlala naye ekhaya. Ilokho esibizelwe kukho bafowethu. Awuthi uholile nje noma unemali unezinkwe ekhaya ubuke lapho unganikela ngaso khona. Sithatha izinkwa size sigqume emafrijini, sihlala isinkwa size siqine sithi ngoba wenzela ukusidla awufuni ukhipha upha abantu. Esethi izinkwa sigqume emafrijini senzela ukuzidla. Kodwa ucabangela abantu abahluphekayo lutho. Manje ke bathandekayo sibizelwe kuleyo nkonzo, kube yilowo nalowo athi Nkosi ngipha amandla okuba ngibe nenkonzo yani yokunakekela lapho enganakekela khona. Amen.